mangishumayele Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngixolise ngalokho sekwenzekile. Ngicela sikwenze singakwenzi obala la. Sikushona eceleni kwekhamera. Ulona loyo webuke ukuze ukuthi kwabanye amalalelana obewabuya asingenile la. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Udumo lonke kuNkulunkulu weliphezulu lokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi asigcine. Ngiyakholwa nilale kahle bazalwane. Sixolise nje sicela nona isibekezelela ukuthi kukhona inkonzo kuphela imbeda yikho. Ibandla liselisha siyazama siyancela. Ngoba sesiyakwazi ukulalisa abantu abawu-900 sesinazo iy'nkonzo ezifika lapho. Kubuye kufike-ke mhlawumbe isikhathi sembhede-ke sithi angwake nayo iyabiza. Kodwa yona inhloso ukuthi nilale phansi. Kodwa-ke kuzolunga uma sibekezela nje bazalwane singabantwana ukuthi uJesu asibe ngabantwana sizithobe. Xolisa thina ukuthi simthobise. Asidluleke lapha ngibingelele abefundisi bonke abakhona. Abafundisikazi, omama befundisi, obaba, nomama bese kuba usiphathela uhlelo osishayela insimbi. Zonke igaba ezikhona zabefundisi ngibingelela nesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga-ke ngicabanga ukuthi ngoba mina-ke odlale ngesikhathi u-MC usilomphile isikhathi sami. Singena-ke esihlokweni sobuhlathi bomfundisi. Ubuhlathi bomfundisi. Iyashisa le ndawo engikuyona bafowethu. Iyashisa. Izinto lezi-ke ezabhalwa sibonakala ukuthi zenza ubuhlathi. Nami ngase ngiyazithanda, ngase ngiyazigcina ukuze ngikwazi ukuthi sakhane ngazo ngoba uma uzizwa zibeka umqondo ngamanye amagama okuzona ezami. Kodwa uNkulunkulu-ke ngesikhathi engibiza wakudizelela ngoshumayela izwi. Akukho ezweni lokhu. Kodwa okokwakhana sikubuke sikubone ukuthi ayinhleke lento. Nansi into enhle. Ngoba phela zikhona izinto ezingekho ezweni okufanele sizisebenzise. Njengani nje uma imvelo ikuthuma endlini encane uyahlala uthi alikhizwe lithi angiye etoilet. Likhona izwi lithi ye toilet. Manje angithi kunezinto uNkulunkulu afuna siziqhubele thina zona. So-ke nalo owenza izwi isisizile lo fona zivala amafoni bafuna. Ubese ekhohliwe iyakhumbuza. Iyakhumbuza ukuthi ivale. Angivulile la. Awu. Usukujangiziswa ngicabanga ukuthi ngizwa. Kodwa bengizwe emuva. Ngcono ngizowehlisayo nawe kancane kancane njalo. Sikhuluma-ke ngezinto zobuhlathi. Asiqale ngokokuqala ngoba isikhathi sami esincane nezinto lezi zingaki. Amapheji awu
ama-documents awu-2 eyothi i-document inezihloko eziwu-15 enye i-document inezihloko eziwu-20 sifuna siqede zonke within this hour ukuze singabi late enkonzweni. Siyabingelela ababhishophu nobaba uMagele kodwa abantu baseNdlunkulu basiqala suke indoda endala engake kubhilwe ibize ngomntwana ngake siyabona saqala ngesihloko esimbi lamadoda ingene ufika emva kwesikhathi kaXolisana ufika emva kwesikhathi ngiyafunda la kuyihlathi ufike late njalo ube uzoshumayela kumiwe kulindwe wena. So umfundisi nje bakuthanda kakhulu futhi lokuthiwa kulindwe umfundisi ngaba umshado umngcwabo kulindwe umfundisi impakamo le uhlathi ungafiki late kahle hle umfundisi ufuna afike kuqala. So ke siyadlula ngoba lokho ngithaza kakhulu ngiyaxolisa nethuba lemibuzo ngizonivula. Number 2 kuthiwa thandaza. Kuyihlathi ukuthi kuthiwe thandaza wena uvele uqale phansi ukhulume noma uhlabelele noma ushumayele. Kodwa kade kuthiwe thandaza. Siyabonga ke la ngoba ngenye indlela khona into engibona uthisayo. Before siguqe singakaqala ukuguqa bekufanele umuntu uma ezothandaza eze phambili abambe imic sekumnika ithuba lokukhuluma nokucula. Manje vele kuthiwa sibantu uzosithandazela siguqa sonke uzokhuluma nobani siguqa. So it somehow ukuguqa ke yasithobisa abantu abathanda ukushumayela kuthiwe thandaza athanda ukucula hayi engathi kuyayilahleka impela siyahlukana nawo. Point number 3 uma kuthiwe bingelela kuphela wena uvela ushumayele ihlathi leyo kuthiwe sukumzobingelela wena usiyashumayela. Kusho ukuthi ke uma ngizoba ngeke ukuthi uma ke kuwukuthi uthanda ukubingelela ngezwi ungashola utho ngalo liquote nje ungalifundi. Ingozi ibonakaleke khona abantu kuthiwa uzobingelela vele ezephethe ibirthday vele kodwa kwaqala lo ephethe nje kanti libeke engqondweni izwi ofuna ukubingelela ngalo kodwa ungalishumayeli ungashola utho uma kuwukuthi uthanda ukubingelela ngezwi. Ungayihloniphi inkonzo. Ufike inkonzo isiqalile sekushunyayelwa ufike nedlanzana lakho usuyahlabelela uphazamisa inkonzo uhlathi lo. Siyakwazi ke kwezinye inkonzo angithandi ukubala amagama kodwa khona lezi inkonzo ekozwa eminyango sekucula sekufika usibanibani sekufanele kuye kushunyayelwa noma kuzobe ngathi ngiyalisha igama ngiqondile ukulishwa noma ukuthi kuhlashunyelwe vele uzongesikhukhu hayi ke siyahamba kuyaqala ingoma yashisa sekuphazamiseka inkonzo. So ke kuyihlathi leyo. Ugxeka amanye amabandla kuthiwa shumayela wena uvele ugxeka amabandla nezinqubo zawo ihlathi leyo. Uma ume pulpit awuzeli uzogxeka abanye abantu. Number 6 ukuvumbulula amahlazo akho njalo umushumayela ukhuluma ngezono zakho ezindala namahlazo akho osewadlula kuwona uhlathi lo. So sikhona isikhathi sokufakaza kodwa hayi njalo lo mfundisi mayiqala njengakashumayela ukukhuluma ngamahlazo akho uhlathi lo. Sizozwa izwi thina asizeli ukuzozwa amahlazo akho. Number 7 ukuhlulwa ukuphatha uhlelo. Unikwe ithuba lokuphatha uhlelo wena uvele uhlabelela amaculo amaningi ushumayele kulokho kuhlabelela kwakho kuze kuphele isikhathi. Siyakubona lokho kuyenzeka uma kuthiwa phatha uhlelo uma uqala ucula kancane kodwa isikhathi esiningi nje umphathi wohlelo ugcine ehlukene nokucula ngoba abantu abaningi ababizwayo bayaziculela. So inini akufanele ucule khona umphathi wohlelo mhlambe makusuka umuntu obela yohlala phansi sekusukuma yena nalapha ngaliphindi kaningi iculo. Bese kuzoba khona lento ke disorder yokuthi ngiyazi khona amabandla akhululekile nalapho kwenzeke eqhamuke
uma umuntu esemile la umphathi wohlelo akusekho umuntu ophansi ozoqala itulo avela umphathi wohlelo mhlambe bashintana kusuku berendalisha i-item sukuma yena vele kuphuma itulo enkonzweni leli itulo uzoliphinda lomneka akasazi isikhathi akaye no-MC akazi ukuthi u-MC umpintshe kangakanani usemile no-MC phambili manje usaba nokuphoxa umthulisa so mase kuno-MC nje ohlelweni akekho oqala itulo akekho wenza into ngaphandle uma isimo sidimanda esinjani esidimandayo yenzeka umuntu okhuluma la akhala abe nenyembezi ahlule ukukhuluma u-MC alale usengaqala komunye itulo lokuthi recover immediately nibona urecoverile livali itulo aqhubeka ukukhuluma ngoba siyamsiza lo muntu namanje usethinte into emenza khala kodwa umsebenzi ka-MC ukuthi ahlale ekumoya ngoba nethulo eliqalwayo kufanele libe relevant nalento abeyikhuluma lo muntu esimkhalisa manje maqali noma lephi itulo esekadunyiswa umuntu uyakhala ngethemba siyahambisana noJesu Kristu inkosi kusho ukuthi kuthinta abaphathi bohlelo-ke la nabefundisi babe baliphathe uhlelo nomfundisi nje la obephethe uhlelo kwakuZulu bangithanda bamphathisa uhlelo siyabonga baba ukuthi ibambe ngapha nangaphezulu nasohlelweni number 8 ukukhiphela ukudina kwakho kubantu uma ake ngifundele ngebhalo eqala futhi ngifuna ukuyichaza ukushaya umuntu epulpit ukhulume konke ukudinwa nokulimala ney'nkinga zakho hlathi lo akashaywa umuntu epulpit izele eceleni ukhulume naye uma kuphoqelekile ukuthi into ayenzile uyenze esidangaleni kanje manje akusizi uyomcorrecta eceleni ngoba abantu abazi ukuthi umcorrectile ungamcorrecta-ke la kodwa hayi udiniwe ungaphezi ukuthuthela kwayo phambi kwabantu correcte nje kahle ukhulume naye la ngokukwenzela kodwa uma engakwenzanga la mbizele eceleni uma kuyindaba zasekhaya musabusaliphatha nje isu fika enkonzweni ucele umunye umzalwane umfundisi okhona uma ekhona noma umzalwane omaziyo ukuthi unikezwe izwi cela ungiphathele inkonzo ulimele ngoba into ozofika uyenze la uzokhuluma ngokulimazana kwakho nonkosikazi bese bekuzwa abantu lo muntu uxabene nomkakhe singenaphi thina manje and ngeke futhi ulishumayele izwi uxabene nomuntu kuyazenzekela ngoba iyablokha yonke into uzohlala ulaka lwakho so-ke uma ubona ukuthi ulimele niyazi noma aba yinkosazi noma ubani vele utshela omunye akuphathele izwi ungaliphathi izwi ulimele hlathi ukuzoshaya abantu la epulpit ngoba yezwakala lento uma nje kodwa kungaza bathi mshayeli yazi ukukhuluma ngoba naye angazi ufaka ulinga ibandla kuhlebeni bekhuluma ngosibani bani phela ngane kuthiwa ebona wonke lo muntu udala ubani yilo muntu obe la phambili epulpit okunye-ke ukungamphakamisa uJesu masizela sizele uzoziphakamisa thina angiqale ngokufunde ngiyalingeka sengiyachaza ukunikwa ithuba lokuthi ushumayele wena uvele uzinwebe uzincome ukhulume ngawe nomndeni wakho nezinto onazo nozenzayo akwenziwa lokho kungaba khona ukhulume ngento oyenzayo eyireport mhlawumbe ebandleni kodwa asikho nesidingo sokukhuluma ngawe nezinto ozenzayo zakho ezi-private uzoyikhuluma la ebandleni ziyalingeka-ke iy'nceku ngake ngatshela omunye umzalwane ukuthi khona inceku ebibatshela ukuthi ihola u-40,000 a week iholelwa uma ihlanganisa iminikelo nokubizwa kwayo nokushaja kwayo lingenaphi ibandla la mawusuyibhekane ngizotshela abantu ukuthi uhola 40,000 rand a week so izinto ezinjalo ukuyiphakamisa zi-wrong. Number 10 ukungahloniphi inkonzo ukukhuluma nefoni esontweni uyaphuma uyangena udala isiphithiphithi ihlathi lelo omunye acabanga ukukhulumela phansi uzokhulumela phansi kanjani kuculo ngoba kufanele ugqibele umculo ngoba uphendula lo muntu
Mawuphuma uwenza lento esikhulume ngayo ukuthi utshela uNkulunkulu ukuthi akame kancane kodwa usawukhuluma nokusemqoka. Number 11, ukungazihloniphi. Ukugqoka izinto eziveza amakhwapha nesifuba nezingalo phambi kwabantu ukuhlathi lokho. So mayibuka lento ishanda zonke. Bakhona abesilisa abathanda ukuveza isifuba. Mhlawumbe ade phakamisa izinsimbi isifuba sakhe siphuma. Komama-ke isifuba siyashintsha mase kuziwa la kuthiwa i-cleavage. Ayivezwe i-cleavage ukuhlathi lokho. Ney'ngalo kahle kahle iy'ngalo azivezwa. Kufuneka kube khona into ozoyigqoke ijezi makushisa kakhulu. Angazi kuthiwa yini-ke lokhu okumbathwayo ukuthi mboba komama. Yini? Khulumani kakhulu phela. Usara. Kangizwa ngempela kodwa ngikhuluma kahle. Oh isikhawu. Oh senzileke bafowethu. Iy'ngalo azibukeki. Ngaveza iy'ngalo phambi kwabantu ukuhlathi lokho. Phansi kwesitho sithi ungazihloniphi, ukungazihloniphi. Ukuhlonipha abanye abantu. Kanjani na ukubiza umfazi womuntu noma indoda yomuntu ngegama kukuqhaba okuphindile. Ngambiza unkosikazi womuntu ngegama, ayibiza indoda ngegama. So la enkonzweni uNkulunkulu usifundisa ukuhlonipha. Ngisho insizwe encane engangendodana yami uthi ubaba umnikazi. Ngoba siyahlonipha. Noma ngabe unkosikazi akekho eduze noma ukhona, siyawazi amagama osumgabhula nje wesibanibani. Asifani nalaba bebalele imhlophe abelungu-ke ukubona nawo. Ubaba wakho yilokuzala kuphela, ongena okuzalayo ukugabula ngegama noma kuyikhehla. Jimmy, come here. Uthola umfana omncane 21 ubiza ikhehla lina-60. So ngokwabo-ke nabo kusho ukuthi ngeke sibashayele imithetho. Khona izinto ezihambisana nobuzwe, kodwa la sikhuluma-ke siyithina abantu abamnyama. Kuhlonipheka abanye abantu. Ungayenzi into enyanyisana. Imikhuba emincane efana nokudla ushingana, ukuzinwaya, ukubhodla, nokufinya phambi kwabantu ihlathi le. Ngihlupheke nami ngibe ne-running nose. Ngibone ngijike ngifinye ngibhekile. Ngoba ngikwazi ukufinya ngibhekile. Ngale kokuthi kunekhamera noma aba yikho nje angikwazi ukubheka inhlise kuyafinya la. Hayi uhlazo lokho kufuneka umuntu angayenzi into enyanyisana. Beka izandla ngendlela ehloniphekile. Ukukhulekela umuntu umthinte yonke indawo nama-private part kuyihlazo nokungcola ukuhlathi lo. Kakhulu nje thina bobaba angidluli la emahlombe uma ngikhulekela umuntu. Ngasibeka mase siqala ukwehla makwesifazane sengiyithinte amabele. Umuntu nje umthinte emzimbeni. So beka izandla kuphi? Noma ngingacacisa iBhayibheli nobeka izandla bakhuleke basinzi. Sibeka izandla ekhanda komuntu. So-ke uma kuwukuthi ngandlela thize uyahlonipha kakhulu omama. Ikhona indlela enhle ake ngibize bani. Ngiphethe into eziningi ake ngibize bani ababuZulu. Athi angibona ubabuZulu. Ngizama ukuyichazela ngisho babomncane. Kodwa ngibiza ngobabuZulu. Umuntu wesifazane akuzwakali ukukhulekela umuntu usebeka isandla lapha ekababa nempandla yakhe. Uvumelekile ukubekisa phansi. Uvumelekile ungaze uma ngibona noma ukwenza kanje. Siyamkhulekela. Ngoba kufanele kube ne-contact nje kuphela. Once kwaba ne-contact sekuphelile uyasinda umuntu. So omama mabekhulekela obaba ungabusukubeka nje ubhadele isandla phezu kwebandla. Ngoba mina kuyangisinda nje ngiwubaba omunye ukubeka isandla phezu kwekhanda likababa. So kwesinye isikhathi ngidinga sengithi asibambane kanje ngezandla bese kuyakhuleka. So-ke kuwesike usumthinta yonke indawo uzothinta ama-private noma wesilisa uthinta omunye wesilisa. Hlonipha ibandla lithini ibandla manje. So-ke ngoba ibangiboneke nansi enye into sinabanye befundisa singakhonzi nabo. Uma ngikhulekela umuntu wesifazane
mhlawumbe ushilo ukuthi kunenkinga esinye noma kunento emhambayo eyinyoka, phela amadimoni ayinyoka ahamba la, angimthinti, ngibiza unkosikazi, ngibona ngiphinde ngimela noma ngizobiza, ngibiza unkosikazi afika abeke isandla sakhe la kowesifazane, bese ngibeke unkosikazi isandla sami bese ngisibeke ekhanda lalo, ngoba amandla akumina uNkulunkulu alethile ngiwafaka ngawo unkosikazi aya lapha esinyeni ngwabeka kulo phezulu ekhanda, asimthinti umuntu wesifazane enzansi. Yikho kusemqoko ukuba nenkosikazi, ukubiza unkosikazi wakho ukukholelwa ukuthi niyafana nangokungcwele nonke kuNkulunkulu. Awukwazi ukubiza noma ubani, kanti ubiza umuntu onamadimoni uzothi uma umthintisa la phuma wakhe angene kulo aphinde angene kuwe. So into delicate kakhulu le ukukhulekela umuntu. Number 15 phuzu lokugcina siqede iphepha lokuqala bayisikhathi. Sizahle kakhulu kodwa manje yini nama-questions amaningi senithatha 30 minutes. Oh no, ngengqale ngo-25 to 22 nowabakapheli. Phuzu lokugcina ungaphoqi abantu uthi uyaprofetha. Uma uprofetha musu ukuhlambalaza. Ungakhulumi ihlamba. Ungakhulumi izinto ezizolimaza abantu futhi ungasidali siyaluyalo. Ukuhlathi lo. Basephotha ivesi abaseKorinte bokuqala chapter 14 verse 33. First Corinthians chapter 14 verse 33. Ake sibhekele ukuthi lithini. Kepha konke mfunde yini. Ngokuba uNkulunkulu kasiwe siyaluyalo, kepha ngokuthula njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele. Ungadali siyaluyalo uNkulunkulu wokuthula. Ungaphuqa abantu ukuthi abaprofeta. Khona le prophecy engayazi ukuthi yini engithatha ngithi ukugula. Athi umuntu kunomuntu la ophethwe isinye asibala ibale lento. Bonke abantu bayisukumeza la. Umhlambalazeli uphethwe isinye umuntu wesifazane. Yayibona loo nto leyo. Understand nalokho prophet. Ngithatha ukuthi ukugula. Kodwa ke ngizosechaza uprofeta ukuthi kuyini bese kushonela. Ngicela ungachazi uprofeta ngoba udinga ukuchaza nezinto ofuna siyifunda. Sengene ephepheni lesibili. Khona amanye amaphuzu acisha afane ngizodlula kuwona. Kodwa acisha afane nesiphumo lelo qala la nithi ukuziphakamisa. Musu ukuchitha isikhathi uzichaza wena ukuthi ufundephi, ungubani, unani. Actually izothi safana nalele kodwa khona selibusho kuye. Ukuthi ufundephi, ungubani, unani, phakamisa uJesu. Number 2, voice control. Ungakhulumeli phansi kakhulu. Futhi ungamemezi kakhulu. Be controlled by the Holy Spirit. Balo kanjalo. Ungamemezi kakhulu. Futhi ungakhulumeli phansi. Ngethemba nayizwa le ndaba le. Ihlala isihlupha masenilalela uWhatsApp. Bathanda abantu babethandaza. Bathandazele phansi. Sibe singasho ukuthi memeza. Ngoba ezulwini kukude ngiyavuma. Kodwa uNkulunkulu uphendula ngisho umkhuleko omkhuleko enhlizweni. Angizwanga? Useduze noma ngabe kubheka kanjani ukumemeza kwakho akusebenzi. Uphendula ngisho umkhuleko okhuleke ngenhliziyo, yaphendula ucabanga. So khulumela ukuthi uzwakale. Makunezinto ezirekhodayo ungena ngoba uma usuyilalela nawe inkonzo udina ukuzwe kuthiwa sicela ubana sikhulekele isiyahamba lento ithula. Ukwazi ukuthi wena uphele thandazele phansi. I-altar call ungachithi isikhathi ukuphoqelela abantu ukuba baphenduke. Khuluma kafushane udedele umoya ongcwele wenze umsebenzi wakhe. Dedele umoya ongcwele. Musulokhu usuyibiza i-altar call kusuka umoya yedwa siyabonga. Uphinde uqale phansi kusuka umoya. Uyabaphoqelela abantu i-altar call. Sushumayelile bazwile. Yenze nje i-altar call yakho kahle. Hayi ubaphoqelele. Ungahlabeleli njalo. Uma sebehlabelelile itulo lokuphakamisa, musu uqala phansi uhlabelele lapha itulo. So khona indawo esohamba kuzo la abantu bengafundisekile khona uMC. Uqalele ubize abantu bede waqala itulo. Kanti unelapho ungabusaliqale la.
usufika uqalela kahle ungathandazi kaningi. Uma sebethandazile musuqala phansi uthandaze futhi. Understanding nami ngakuthandaza kaningi ngoba mase sithandazile sithandazela ukuthi kuvuleke inkonzo. Mawusuzoshumayela kufanele uthandazele izwi. Uma kuzoweqa lapho-ke ayike okunye ukuthi ungathandazi kaningi. Ngicabanga ukuthi lisho lokho kodwa lene sengiyibalile khona kaningi lapho. Mhlambe sengaba kaningi mangizovela ngithi ngicela ukuphuza uyathandaza sizwe aqeda ukuphuza ube ngithandaze namfuthi bembe ngimthelelani ngizoke ngithandaze. Lokho mhlambe ukuchazwa la ngona mangaziwa ngisho ukuthi akubhalwanga yini. Ungafundi amavesi amaningi. Into esemqoka-ke leyo kakhulu bafowethu ake sifunde. Bafundisa abaningi bayalimala kuleyo. Ungafundi amavesi amaningi. Angithi kade uthandaza wena noNkulunkulu nahlala naxoxa ukuthi uzoshumayela. Khetha ivesi elizoba isihloko saleyo nkonzo. La inkonzo ibased khona ezokwenza umuntu aphume athi bekukhulunywa ngecebo likaNkulunkulu. Abe ne-idea bese kukhumbula konke okunye okuvelile but the main thing bekuyicebo. Hayi ulifunde lonke izwi. Funda ukuchaza ukhulume ngomlomo. Lokho okunye ukhulume ngomlomo. Ngoba ngesikhathi ufunda lezi ufunda ichapter yonke bazolala abantu, bazokwezela, bazoluza interest. Mhlambe futhi awubusisekile kahle ngokufunda yangingisi. Yayibona lonto. So nje inkonzo si-off usushaywa iqeda. Kanti funda ivesi elilodwa nje kuphela. Bese uyayiqonda mhlawumbe ufuna ukushumayela ngoJoseph ngobumsulwa bukaJoseph. Uzokhetha lelo ozolizwa noma ileli lokuthi wabaleka washiya ijazi lakhe. Funde lo mphathi uqeda usuyayiqala uyichaza uJosepha kwakuyindodana kaJakobe emadodeni kaJakobe kwenzeka ukuthi uyabona ukuthi mnandi yabantu uzakhela intshumayelo mama usufunde konke uphinde uyikhuluma lento osifundile isidatata uphinde into oyishilo ngamanye amagama. So wena funda izwi elilodwa eliyisihloko senkonzo yakho ozogxila kulona. Mawufuna ukukhuluma ngokusindiswa funda izwi elikhuluma ngokusindiswa. Siyakuchaza ukusindiswa kwaqala ngoJesu ukufika usayiqathi intshumayelo yakho usuzakhele yona manje. And intshumayelo ifuna ukuthi ibe nesihloko, ibe nesibingelelo, nendikimba yendaba nesiphetho. Uyiphethe kahle intshumayelo yakho. Kwezinye indawo-ke ngezathu ezithize kuyenzeka ukuthi kushumayela umuntu etrainwa kusebandleni kodwa. So kufuneka mayiqeda kusuka ubaba webandla azoqedela. Kufuneka aphiwe uNkulunkulu ukuhlakanipha. Mhlambe losuka la ibhoqile inkonzo sefanele nazothandaza phela. Aqale phansi manje uzoshumayela uzophinda lelizwe. Mase eshumayela sekukhathanisa ukuthi bani ushumayele kahle. Uwrong. Mayiphinde intshumayelo maseshumayela igoqe. Uma uthi usuka la ibhoqile fikuthandaza kuhlukana. Noma ubize othakholile ngoba bayibizanga. Kodwa nje sihlale sikumoya, umoya uyakutshela ukuthi yenza ini ngasiphi isikhathi. Ngoba sithini-ke ungafunda amavesi amaningi. Ungathuki inhlamba. Entshumayelweni yakho ungasebenzisi kakhulu amagama ayinhlamba nahlambalazayo. Ukushumayela kujulile. Khona ivesi elithi ungayikhathi indoda endala. Uma usemncane neminyaka ushumayeza abantu abadala kunawe hlonipha. Khona amagama angezwakala ephuma enganeni. Ake ngilanise ngalelo engizolisho. uNkulunkulu akayifuni ife. Uzosho ingane na 29 years isho kubantu obaba abano-60 akuzwakala. Kodwa mawufunda iBhayibheli lifunde ukufunda ukufeba ukubiza ufunda iBhayibheli. Kodwa mawusushumayela yiba nentshumayelo ehloniphayo. Mina at my age kulula ukukhuluma ngefebe akuzwakali kabi ngoba ngimdala. Kodwa khona izinto kufanele uzazi ukuthi ungakanani uyikhuluma lento noma uyikhuluma. Kodwa sigadeke singalimazi iBhayibheli singasusi okubhalwe eBhayibhelini. Unelungelo lokufunda nowalindayo. Khona umfundisi engangamuzwa angizoyisho indaba ukuthi engayisho. Ukuthiwa kodwa sathi masilalela indaba yakhe sathola ukuthi ingoba ebuthaka. Wathi lingaphinde libizwe igama lofebe ebandleni lakhe. Funa uma ufika nomfunda iBhayibheli ufika ukuthi oziphethe kahle.
kanti kwathi mase kutholakala liyamhlaba uyekufeba. So ke ingakho ngithi uma ufunda iBhayibheli funda njengoba libhaliwe ungalihlukanisi. But mase ushumayela zazi ukuthi ungakanani ushumayeza obani bese inhlonipho yakho ibe intshumayelo yakho ihloniphe. Ilokho ukushola ukuthi ungathuki inhlamba. Ngithemba ukuthi kezwakala ngelo ngiphindile yodwa. Ungabe mude kakhulu ungashumayela isikhathi eside abantu baze bafike lokuthola. Libucayike leliphuzu ngoba kufanele sonke sikholwe umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu uyakutshela ukuthi sekwanele usiqhubeke and siyakwazi ukuzwa sihlezi phansi ukuthi siphelile le nkonzo kodwa siyayiqhubeka njengoba kalaleli. Kezwakala ngeke ngasho uzolo la ngathi ngoba ama notes ami ku page 5 ngaze mabe u10 mabe u11 kodwa ngezwe ukuthi sengiyagcina manje ngantshela ngoba angaze ngitsheleleni kodwa sekuselu relevant ngoba sesiyafundisa ngakho namhlanje ukuthi lalela ukhohlwa izinto ozilungisile wena. Yebo ukuzilungisa uthandazile kodwa uMongcwele ngezathu zakhe bona abantu abahlezi phansi ukukhiphile esihlokweni okusalapha nalapha ngoba efuna bonke abantu baneliseke. Musufuna ukuqedela lento mase kuthiwa wo stop isiphelele inkonzo iba umuntu olalelayo. Number 9 qaphela isingisi. Ungakhulumi kakhulu ngesingisi kodwa sebenzisa kakhulu ulimi abaluzwa kahle abantu. So ngamagama mawuse umenye uyoshumayela la kunywa khona isingisi musuzogaxa isiBhunu ngoba wena isiBhunu yasazi uzogaxa isiZulu khuluma ngesingisi isikhathi sesingisi ke lezo. Uma kwabantu bakithi gxila olimini lwa abaluzwayo isiZulu. Ngaphandle bawuchaza ngoba nje ngichaza nje bengichaza kungathi ngikhuluma isingisa kufanele ukuthi bengisikhuluma ngesikhumusho ngoba bengichaza ivesi lesizulu esingalizwa kahle lizwakala kahle isingisi kodwa singadlaleli nje isingisi ngoba manje uzosiveza ukuthi ufunde kangakanani wazi kangakanani. Ke kungqake kona ukuthi njengoba singamazulu sonke thatha umuntu okumshayela la ushumayela ngesingisi ushumayela ngesizulu kahle hle ngishumayela zobani mina ngesingisi noma ngizovela nokuthi isingisi ngiyasala ngethatha-ke mina ngisazi kodwa ngizama ukucacisa leyo ukuthi ayizwakali. Shumayela ulimi abaluzwayo abahlezi phansi. Uma kukusenzela uYouTube vele uYouTube sebakhala kaningi bafuna ukhulunyiswe ngesingisi. Yila kufanele ngilethe umuntu uzokhuluma isingisi ayini ngoba abantu abaphambi kwami banjani bakhuluma isiZulu. Ungabathusa abantu entshumayelweni yakho. Ungakujwayela ukuveza uNkulunkulu enolaka ebulala kubantu kodwa umveze uNkulunkulu onothando nomusa. Ungabethusa abantu. Ikunikele lo ngisho ubhalwa ngemina ngazi. Kodwa mawulalela umoya kaNkulunkulu ukhona la umoya uthukuthela khona. Ngento esuyila wena uma yazi. So ke mvezeke ulaka mangabe ethi uMongcwele mveze ulaka. Kodwa bona ekugcineni uzana ukuthi ungalokhu uveze uNkulunkulu eulaka ngaso sonke isikhathi. Kube sekuyinjwayelo nje. Ngikhumbula ngelinye ilanga bake bangibheca nami. La ngangisise khona uNkulunkulu engibiza kanti uzomkhipha ukuthi ngisendaweni eRoma. La ngangisise khona kusho sengiyabona manje babesha umoya kaNkulunkulu wakumina ezinye zezathu ngasukelwa ngazo kwathiwa ngishumayela ngesihoko from 8 ekuseni uze kosha u4. Khona umuntu ongashumayela kusela ngo8 kosha u4 kungahlala mangaqala nje ngahlala bala wani ngabuka nengishilo kodwa ukuthi kwamanga kokuqala lo. Okwesibili imaphi lama topic esihoko ongafuna ukukhuluma so many hours. Lapha eqala kwathi ngishumayela ngesihoko kusela ngo8 uze kosha u4 lapha. Asiduleke lapha ngifuna ukuya lapha. Kodwa uNkulunkulu wayesengikhiphe banje waphela ngathi wafika ngahlala wasethi ngithe mina yakibandla lami la ukhona nona ibandla lami. Lo muntu ophansi kwakho uthwele ngaphindi wayesengikhuvela ngifuna ukungena lapha. So mase ngikhuvela ngaxolisa athi ngiphuma kanjani Nkosi akangiphendulanga. So kwabe strategy sakhe sokuphuma mhlawumbe yikho bangibhetha bathi ngisabisa abantu mina ngishumayela ngesihoko ngishumayele ngenye. Kodwa umuntu every Sunday ungathi ngisongena for ngesihoko. Nani ngabe seningibonile ngeke ngasiphatha kodwa sona izolo noma kulezi insuku ngeke ngasiphatha kodwa sona isihoko.
Dr. Ngaseke isibhalo kwathi angishumayela sona-ke mina asidluleke kodwa-ke okusemqoka uma kuwukuthi somehow entshumayelweni yakho khona la usabise khona abantu baqoqe ungasisuke kwipolitiki ungabaqoqeki waphela ubashayile wabahlakaza bayesaba bamsaba lo nkulunkulu njengani okay ngiyabonga unkulunkulu angikhumbuze njengalento ebengiyikhuluma uma ungabe ungizwile nobe umoya ungizwile ngikhulume ngabantu abadalelwe izulu ngiyazi ukuthi khona ababala izinto labantu eshuthi mina ngaphandle kodwa nje mase ngigoqa inkulumo yami ngathi u-Isaiah 51:17 uNkulunkulu akayideleli inyembezi so khala ngase ngiyokhotha uNiniva abaseNiniva aseqedile uNkulunkulu ngabo bakhala so bese accommodate laba sebenze njani bazishayile bathi mina ngidalelwe izulu so intshumayelo uma kukhona la ufila khona ukuthi kunabantu sebe out ngasuki la ungabaqoqeli siya understand abefundisi uJesu Kristu inkosi zokwakha asizile ukuzodilisa so mususuka la uhlakaza abantu suka la ubaqoqeli ngiyabonga uNkulunkulu angikhumbuze ngiyazi kodwa bekungemini obekhulumiso kodwa yangikhumbuza ukuthi ungenzise ini naqoqeka xwaya imikhuba efana nokushaya itafula uthinta abantu uhlabelele kaningi umntante nendlu yonke uze uphumele emnyango ungasuki njalo epulpit nabaza befundisa kanjalo shumayela zangene la kuma-passage yashambe shaya abantu ethi ubuhlathi lo ngenhlanhla-ke sibusho ethi ngikhamera kodwa-ke mina wangisiza uNkulunkulu angilolo hlobo lomfundisi loshumayela liyaluza kuyinkinga lo ngoba ngesathi uyaluza khona babuka istatute sihleliso statulo sanamfundisi ikhikenboboza uyayaluza wena khona ba-asesi isudi yakho uyayaluza wena khona usubalimaza abadaleke kabi bekubeka besifazane mayebona umuntu wesilisa nje amehlo ehlela lapha ngezansi usukelane epulpit asisuke epulpit ngoba ngigqoke nalamabhuluku amancane anibinjani senishumayela omama sebeshaya izimfushane beshumayela behle benyuka la-ke makunetebhisi makwathi uphakamisa unyawo nesitebhisi bona la ngafanele ubone khona lingcole ibandla so nje imnandi kabi lento ukuthi ube stable uthule uthini ngafika bathu abanye abefundisi bendawo betsakeka phuma enkonzweni wena yaphuma ungajulukile nje ukusebenza awujulukile nje asiba asesezinenge namsebenzi funa kujuluke uma ungiphambi kwabantu abanjani abajulukayo laba behlabe inyuka abesethi uyasebenza sebenza kanjani ukuvela ukujuluka akasebenzi ma ubuza lo mzalwane ophumelele obani ibe njani inkonzo inkonzo ibivutha bekufundwa akasakhumbula ngoba into ayikhumbulayo amen ukushaya amakhwela kuphela beso inkonzo ukuthi amayinjani manje thina singakwenzisi lokho nje inkonzo enjani iyakubanda kanti uma umuntu ephuma la umuzi bekuthiwani uzokutshela ngoba i-concentration iphelele asikho izinto engizenzayo ezenza ungezwa siyahambisana bazalwane Jesu Kristu inkosi ngikuphike la ungaphoqi abantu ukuthi ngikuxwaya imikhuba alright number 12 ungaphoqi abantu ukuthi bathi amen noma bengakuzwa ukuthi uthini itshumayelo eshisayo iyona eyenza abantu bathi amen njalo njalo hayi angazi-ke mina ngoba itshumayelo eshisayo iyawuvalwa amen kodwa-ke bathi itshumayelo eshisayo kodwa kugcineni kakhulu kusho ukuthi siyabonga ukuthi uselele bakophumule mama yosho ukuthi lento ukuthi anguzwa amen usekhona u-amen lendlini yena wayesho njalo manje kodwa uma umlalela angiqualify ukudimanda kodwa-ke thuma udimanda u-amen uma ufuna umntana uphoqa abantu ukuthi bathi amen 13 ungagxeki ungabenzisi intshumayelo ibe yithuba lokushaya omunye umfundisi noma lokugxeka elinye ibandla singayenzi lonto sigxeki bafowethu sike sakhuluma-ke lento lengane musa ukudlala ungancukuli ikakhulu udlale abantu baze bahleke baze bakhohlwe ukuthi
uyashumayela. Akudingi ichazo lezwakala. Qaphela ukuthi ugqoke kanjani. Xwaya into ezokwenza ukuthi abantu babheke kakhulu lento egqokile, bangambheki uJesu kuwe. Suswenge kuyaconsa, sekunaba lokuconsa kwabo. Besifazane babe bafake le nto ezikhazimulayo. Yanyakaza nje ingubo yashayina kwenzeka yonke le nto. Basabheka uJesu abantu sebebuka ukuswenga kwabo. Ungaxoxi izinganekwane, ungaphumi esihlokweni sentshumayelo yakho nasezwini olufundile, uxoxe izinganekwane. Izwi olufundile malihambisane nesihloko sentshumayelo yakho. Gxila ezwini olufundile. Khona abantu abalimalayo. uJesu lithi izwi lenkosi akashumayelanga lutho ngaphandle komfanekiso. Umfanekiso kaJesu isikhathi esiningi yayihambisana ngokuNkulunkulu nabantu ababona ukubadingana. Number 2, eminye imfanekiso kaJesu iyiqiniso. Ngeke ngithi ingamanga eminye, kodwa ngizothi eminye ngoba khona engifuna ukuyisho. uJesu wayefanekisa ngento ekhona ngobuNkulunkulu. Khona umfundisi wase-Eastern Cape okuthiwa uMdlutyana noma uZulu. Bayisho lento yabo uyeduko isifane angikwazi nokuyihlukanisa. Kodwa ubizwa uMdlutyana uZulu, washona 3 days, wavuka after 3 days. Ukukhuluma ke izinganekwane sengizothi ngibheke isihloko. Uthi ke wayehlezi esihogweni, ngoba isiphathi enkulu wayehlezi esihogweni. Nezinto eziningi ayikhulumayo. Ngesikhathi esesihogweni wayezizwa omile. Angisazi nenye futhi eyenzeke esesihogweni. Uthema inkosi Jesu simkhiphileke sizombuyisa emhlabeni. Usekhala ngendlela okwenzeke ngayo esihogweni. Usethi uJesu engani kuLuka 16 ngikhulumile ngesithebe noLazaro. Usethi ke hawu kanti inkosi kwangena umfanekiso. Uthi hayi into ekhona le yawona umfanekiso. So ngizama ukuzochaza ukuthi imfanekiso kaJesu into ekhona. Asingaxoxi inganekwane ngoba sithi uJesu wayekhuluma imfanekiso. Ngilapho la ngikhona ngixoxa indaba engathini. Singakhulumi inganekwane. uJesu wayekhuluma ngento ekhona. Nawe uma ukhuluma ngento ekhona yiba nokudlela ohlonipha ngayo. Engakufundiswayo kade ngishumayela izolo ukuthi kodwa ungakhulumi ngezono zabantu. Yathi inkosi uma kunento ephoqayo kufanele ngikhulume ngesono somuntu. Angoshintsha i-information. Njengokuthi khona umama uthi ubheka isikhathi. Kukhona umama owangifonela, I can't remember, 2016 mhlawumbe noma phazama noma 2017. Engifonela engitshela ukuthi unenkinga yokuthi ulala nobaba wekhaya esashona. Uyangena njalo afika lale naye aphuma hamba usehambile inyanga wayiqela. Angifoneleke ngangisafoneleke ikhaya lezwi lingekho emzwile ekhwezini. Athi mayisho lento engangiqala ngayazi ngizoyisho ngokunkulu ukuthi ngisho khona abanye abazofuna. Bese ngithandaza enhlizweni ngizophendula ngithini la. Loba ngingangenza isivumelwano naye ngathi inkosi lokho uthi awufuni ngiphathe noma yini mangicela indubo ngitshela manje ekusasa. La usathembekile kuze kube manje. Ngizothini la? Avela ngitshela ukuthi ngizothini. Theka umama ngase nginempendulo. Ngathi mina yini oyenza ubaba engeke semsebenzini uma umlindile na? Wavela wathi hawu bakuthi bandutshela obani. Ngithi mina ngitshela obani ini ngoba ukangiphendula. Sekhohliwe ngathi sekuyagijima kuyena ukuthi wayenzani. Secabanga ukuthi ngiyazi kanti ngathi ngishilo ngisho. Abesethi njalo uma indoda izofika. Ngangihamba inyanga ngiziqinisa, ngizigcabe, ngifuna ngizwe kahle ocansini kuze kucace isitho sangasese. So ngihambe inyanga kakhulu. Athi mayiqeda ukusho njalo uNkulunkulu sengithi angithini. Yiyo ke lento wayenza ukugcaba umzimba uzigcaba isitho sangasese. Wathatha idemon walibeka la isitho sangasese. Yilo lelilala nawe. Akuyena ubaba wabantwana noma bashona uhambile lizenza yena. So ke athukeke amangane bese ngithi ke into kufanele uyenze kufanele uvume izono zakho.
kusukela uneminyaka ewu4 kuze kube manje ugxileke kakhulu kulezi zono zakho zemithi ngoba wena mawagcaba isitho sakho sangasese wathatha idimoni lesilisa walibeka la kuwe lizitika ngawe at any given time. Likewise ke sengiyaqaqisa nawabesilisa khona abathanda ukugcaba izitho zabo zangasese uthatha idimoni lesifazana walibeka la lilala nawe noma yini. And into enzima le ehlukanisa imshado bazalwane ngoba ngishilo nje womfundisi ngazi izinto eziningi ongeke uzazi abantu bezihlanza khona abantu kakhulu abesifazane athi ngithi mangihambe edolobheni ngizwe ukuthi khona engenayo lento engenayo ingiphatha kamnandi ngivele ngifuna itoilet ngohlala etoilet nginika ithuba mangiqeda lapha etoilet sengiyazenyanya ngingcolile lento imhlupha at any given time bese kubalula kumina wagcaba isithweni sangasese yebo mfundisi yilokho uNkulunkulu wayengifundisa kahle hle so sengiyazi ukuthi uma kunjalo ngoba wagcaba isithweni sangasese kunedimoni elihlalayo elizitika nawe noma ngasephi uthi isikhathi uhlezi kwi-sitting room uyaxoxa nabangani babo bambona ethi latu ye-toilet kanti sifikile usiyoyinikeza ithuba into ebuhlungu endlela emangalisayo indlela esikhulule ngayo siyenzile bagcatshwa nje yonke sivume isono sokugcatshwa. And uNkulunkulu ngifundisile ukuthi umuntu ozovuma isono sokugcatshwa ufuna manje eqedile ngikline inhlanga zakhe ngegazi likaJesu bese ngidzobe inhlanga zakhe ngamafutha ngomoya ongcwele sikwenza ngokukholwa ngokukhuluma bese kuyenzeka. So yikho inkonzo yokuvuma izono ijulile awuyi noma kubani kodwa uya kumuntu othifundisa uNkulunkulu ozokukhulekela lento iphela yaphela ke lo yamama aphindanga walalwa isilwane esasingena sizenza ubaba ukuthi uthiwa yeyozokwakhela umnyango awuzwe lo moya ungena alale nawo uzitiki usuphuma uhamba every day kodwa kusukela ekukhulekelwe lapho yize ngento ndaba ke bengiqonda ukuthi ke kunezinto ezinjalo athi uNkulunkulu mangixoxa izinto ezinjalo ngoshintsha. So ke ngesikhathi sandukwenzeka ngangithi mangishumayela ngangithi eminyakeni eyishumi eyadlula kukhona umuntu wafika wathi khona yena makwenzeke elalela awukanti angedwa nangwa ukuthi abantu ukhuluma ngomunye kanti ukhuluma ngaye ngqo. So kunalonto ke uma uNkulunkulu ekuphoqa akhuluma ngesono somuntu ungeze ukumenshina shintsha izinto ezithize uma ishintsha kube isilisa xa khona umuntu wesilisa wayehluphe ngifonela ethi kanti udidisela ukuthi lo okhulume lento angalimali uma kukusha kukhombe many years ago njengoba kwalo sekudala sefuna uNkulunkulu ethi ngishumayele ngakho ngokukhombe eduze. I understand that law. So ngamagama ngithi ungashumayeli ngesono somuntu but khona izono zabantu ezisifundisayo njengabefundi lento esengishilo nje sekufundile nengabefundi sebengakwazi kodwa ngaphandle kokulimaza lo yamuntu ngiyazi ukuthi akazi ukulalela lo ngoba ngamazi ayihlala khona ngikhothe ngathisha ngasho iminyaka erayo mayingakuzi uyobona ukuthi ukhuluma ngayo kodwa ngiyazi ukuthi ngeke kwenzeke usemakhaya kakhulu akekho ekhaya lezwi futhi la ekhona ngeke angene ku-YouTube ukukhona ngoba isimo sakhe ngiyasazi ukuthi futhi sivele sesitatile mangithi njalo mangizobuya ubaba ehambe inyanga kuyacaca abantu abanjani abakhonza inyanga asidluleke lapho. Ngikhuluma ngani ongashumayeli izinganekwane ngisalithole lokhu kodwa ke mina ngisela ngiyana yawungaxoxa izinganekwane ngiyabonga okay right baba ngokambe uyabhala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu umkhumbulo kunesibonelo kuthiwa ke mshumayela uNkulunkulu elothando bakhothi ivesi amandla esono uma ushumela amandla esono amandla nje kuphela amaHebrews 4:12 ukuphila okukaJesu John 7:37 asidluleke seku number 17 ungakhulumi ngepolitiki uma umphambi wabantu ngikhuluma ipolitiki ngoba labantu abahlezi la babelonga kumaqembu amaningi ahlukene uzoqala iqembu wena uxeka umzalwane wakho fana nalesihloko sebhola akukhulunywa ngebhola enkonzweni akukhulunywa nje ngebhola abanye ke baze bakhethe ikhathi edlala iChiefs nePirates isheshe nifike ngesonto elizayo izinkonzo isheshe iphume ngestadium umfundisi lo ibandla lazi umfundisi usupporta leqembu uwrong
Yabona ngitshela ebusuku ngebhola. Sikhahlanyana ngisenaso. It's part of it umhahelo. Ibhola ngiyaxolisa ukutshela ukuthi la madimoni kaSathane. Umuntu osupport ibhola esikhobweni. Ngizobeka nje izinto ezimbalwa. Nangisupport ngilikhonze kakhulu angatishe ngapha estadium semncane. Nangilikhonze kakhulu. Sasithathe lama emblem awu2. Emblem yePirates neChiefs. iPirates isipoka amathanga. Ngaso sonke isikhathi makuvezwa amadimoni avezwe emblem yePirates. Ukhonza uJesu wena uhamba ugqoke amadimoni. Asike emblem yeChiefs. Emblem yeChiefs ikhanda bese liba nenwele elalanga emuva legolide. I-emblem kaFaro waseGibhithe. So when isithombe sikaSeGibhithe usupport iChiefs. Kuthiwa singazenzeli iy'thombe zomfanekiso kusezulwini icacile nje le nto yebhola. Lalijule khona liqambisana amanga. Sizomshaya nje ngo-2-0 namhlanje. Kuphela umdlalo, mhlambe nwinile ngo-1-0, 1-2. Uyaphindela uyoxolisa kulaba abantu. Uzongena kuliphi izulu? Iliphi izulu ozongena kulona? Mhlawumbe nwinanga ngihluliwe-ke futhi for that matter. Wena nosusaba yonke into. Usuthi ukuthelela ekhaya, awusandi bafuna ukunika ukudla. Awukwazi ukuzilela uNkulunkulu kodwa uzilela ibhola. Idimonic ibhola. Ngangibuka nje lithandwa kabi lapha ekhaya. Uyangesithi. Kuma befundisi bayohlala ey'tudio kobuka iTV kudlala ibhola mina we. Ibhola walambuka uNkulunkulu kimi li-wrong. Esingalisapoti ibhola. Akulutho ukulibuka uyayibudlulela walibuka-ke kwi-TV. Ubuka njengesport nje njengasokho umbuka itennis nombukayo. Hayi ulibuke ngenhliziyo yokusapota. Ngoba usapota ini amadimoni. Laba bantu laba ngikaze-ke ngidlale kulelo singa ngadlala la esikoleni ngisemncane. Laba bantu laba bayakhempa ngithi. Lwabekhempa kutholakala labafana bayalalana wawekho amantombazana. Usapota abantu abagay wena umntwana kaNkulunkulu. Usapota amagay phela usapota ibhola. Angifuni ukuya kwepolitiki nami ngizosengihlaze ngisiyaphela. Kodwa angifuni ukuya kwepolitiki ngoba vele niyamaqembu lwanhlezi la. Nothunzi bandithe. Kodwa nje wangilento engikhuluma ebholeni exactly ngayikhuluma kwepolitiki. Ngitshela into zami. Kodwa ngitshela okodwa ngayo. Ngoba manje kufanele ngikhona iqembu yabegasini. Nani leli qembu elibusayo national. Lathi akukhishwa izizwe angithi. Lathi abagana bobili ofana nithi. Uma uyiqembu lalo usapota lona kwakungasho lona kuphela nawe usho njalo kodwa ubiza umntwana wakho. Uzongena kuliphi isu? Uzongena kuliphi isu? Waphela umuntu omsapotayo usuke uvumelana nezinto zakhe. Ibuza ukuthi liphi elingcwele iqembu alikho. So umntwana kaNkulunkulu kusho unjani? Angisho. So-ke asidluleka mfuthu phela kwipolitiki. Asidlule singaqeda. So-ke isihloko sithi ungakhulumi ngepolitiki. Ungajwayeli ukufaka izinto zepolitiki nezamaqembu umushumayela. Point number 18. Ungabathethisi abantu. Ungasebenzisa ithuba lentshumayelo ukuthi uthethise abantu. Usho izinto abazenzayo ongazithandi. Ungabathethisi abantu. Uyokhuluma only if umoya kaNkulunkulu ethi ukhulumele ngasikhulumela izolo. Makusho yena ngeke limale umuntu. Number 19 ibandla owaphuma kulona. Ungakhulumi kabi ngebandla owaphuma kulona noma ngeziqubo zalo. Awukhulume ibandla owaphuma kulona. 20 Izinkinga zishiye ekhaya. Ngalokuthi ukhulume ngey'nkinga zakwakho nosizi lwakho
kubantu ushumayela ithemba nempumelelo nomusa kaNkulunkulu kuphela. Kahle ake sibuke lento. Ukukhuluma inkinga zakhe epulpit wenzani? Uyacela ukuthi bakusize. Mawucela ukuthi bakusize wenzani? Ulanda isiqalekiso sikuJeremiah 5. Jeremiah 17:5. Elithi uqalekisa umuntu othemba kubantu. Mangizoma la ebandleni lithi bafethu ifridge li-empty. Asinakho ukudla. Ngithini mangisho njalo? Nginike imali ngothenga ukudla. Asisingasebenzisi ibandla ukucela izinto. Musukhuluma ngeenkinga zakwakho ebandleni. Ngiphinde ngiyidizelele into engiyishilo embuka. WhatsApp yangena. Ayiphele lento. Ekhaya lezwi kube khona abantu abathinta abantu babacela ukudla babacela izinto. Isiqalekiso leso sikaJeremiah 17:5. uNkulunkulu wathi angakhele leli qembu ikhaya lezwi. Angikaze ngicela imali ekhaya lezwi langelilodwa ukuthi wena usekhaya lezwi ukukunika ilungelo lokucela kulaba bantu ngoba laba bantu akubona babo abahlanganiswanga uwena akubona namabama abahlanganiswanga yimina abahlanganiswe inkosi uJesu. Yini ungathandazi kuJesu ucele bese yena athi lo munye umuntu ekhaya lezwi akunikeze imali? Kurong yafisa niphele inyale onto leyo ingenzeki. Ngoba uma iqhubeka yenzeke ngiyazi ukuthi bazongitshela mase bengitshelile ngizokukhipha ekhaya lezwi. Ngikhiphe futhi ungaphinde ungeke usungaphinde ukontaktane yosinda nalezo namba zabantu onazo. Kuzoba kuphi umahluko phakathi kwenamba ehekhiwe nawe manje? Ngoba le namba ehekhiwe iyacela. Manje makucela wena kuhekhi inamba yakho asazi makucela wena noma kucela umuntu ohekhi inamba edlile. Ayiphele nje lonto leyo. Ayiphele ekhaya lezwi ngiyacela ngomoya omuhle wesonto. Nginikezwa amandla amakhulu ke engafuni ukasebenzisa. Cela silalelane. Amakhulu kakhulu uma ufunda kwaseKorinte chapter 5. Ngalo muntu lo lensizwe lala nomkayise manje siwathola lapha sho uPaul sengangawa practice ayasebenza ngisho nasebandleni emakhombe ohluphayo ananazi shaya isibhuqweni samngena inkosi uvumelana nomuntu akhipha abazali bakhe uvumelana sengizothi abakhipha kanje ngicela umkhiphe bandleni 2-3 weeks that person is gone. Kwazi mina ngedwa ukuthi uhambele ngeke ngitshele ngeke ngazi ngoba kusasa ngizomtshela uma isemshawungu utsibande njalo lokho uhambile. So amanje siwanikeziwe-ke lawo wafowethu. Ngiyabonga kakhulu sengiqedile izinto ezokuhlathi. Angazi noma ngihlale phansi ngiphuza amanzi kancane noma ngifuna vele ngiqhubeke nempondo. Nami ngithitha amanzi. Ngiyacabanga ukuthi nami ngikhathele kancane. Ngicela nje 5 minutes noma 10 minutes sibuyisele kumphathi ohlelo. Nala ngifuna ngisethe nala lezinto zami usebuyizwe-ke manje. Bengimenza isithole ngasicacisa ukuthi izinto zokuhlala. Umphathi ohlelo.